Asekunjalo ngempela kweSimanzonzo, mfowami amahlobo lophansi onengoma. Ngaphandle kumosha isikhathi ahlale kuzo indaba ongiphathe zona. Ezokuthi uZanef umfowangidi nefezi emnyama sekuyigugu nepaka. Lokhu kugqame emva kokuthi uZanef umfowangidi ekhiphe ingoma lapha agadla khona ifezi emnyama ebiza khona ngenyoka, ephinde ebize khona ngephiqiphiqi ethi uwumuntu othathe iy'ndaba ngapha ey'shaye ngapha. Umsola ngokuthi ngo-2016 bonke babegadla igcokama, kodwa yena manje usesesayidini legcokama. Uthi 2016 babecula iqembu lalibizwa khona ngoNdabuzekwa abangempela begadla igcokama. Uthi kodwa yena manje sekwisayidi legcokama, wasethi lo muntu lo akuyilalele-ke le ngoma. Sesiyozwa lapha kwi-comment section ukuthi wena uyizwa kanjani le ngoma, ngabe uyahambelana nomfowangidi noma nawe kule group ethi umfowangidi sekuyindlela nje afuna ukubuya ngayo emculweni emva kokuthi anyamalale isikhathi eside. Sihlabela phambili njengoba sazi ukuthi uKhozi FM lugubha eminyaka ewu-60 lazala. Liqoqa abaculi abaningi-ke luhlanganisa bomaskandi bonke bo-hip hop. Khona ingoma-ke la umfoka Mpungose ayihlanganele khona noWasheli Mhlophe noPhuze Ekhemisi nabanye, lapha abahlonipha khona ubaba uMshengu Shabalala lo sungula iBlack Mambazo. Abanye bathi mabelalela le ngoma bathi hhayi uKhuzani uhlulekile. Akulaleleke le ngoma uze ukuthi umfoka Mpungose ngabe wagejile amavesi noma ushaye wona ngqo. Siyazi ukuthi la kweSimanzonzo indaba ayipheli, sesiyohlangana futhi. Special appearance by Washeli Mhlophe, Phuze Ekhemisi, Judith Sephuma, Khuzani, Yeah.